Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Uphupha izulu liduma. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela usubscribe ku YouTube wethu ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma sifaka. Ukuduma kwezulu kusuke kubika ke izinkulumo ulaka kahle nje akusiyona into enhle njengoba sonke sazi ukuthi ke vele izulu maliduma into nje esisabayo leyo uthola ukuthi emakhaya abanye bazobe becashe ngaphansi kwemibhede. Uma ke nawe kukhona ufisa ukukubuza sichazele khona ngicela ubhale umbuzo kwi-comment ngizobe sengenza ivideo yakho ngiyifake lapha ku YouTube okwakho ukuthi usubscribe ukuze mase ngiyifaka impendulo yakho ku YouTube isheshe ifinyelele kuwena ungakhohlwa nokusilandela. Nisale kahle.